I have become intolerant to lactose. Subsequently, milk has increased my adipose tissue, especially on my stomach. I've been told that prickle pear, idolofiya, removes any fat on the stomach, and I'm trying it and I'm seeing a change. You add nothing. You just take it, you remove the thorns, and you cut it and you put it in water and you store it in the refrigerator and you drink it in as much as you want. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Siqhubeka nesitatimende ebekade sithi izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle kulabo esisondelene nabo. Kuvidiyo edlule sixoxe ngoMhlengi kanye noXolani. Manje sizoqhubeka sithinte uNontobeko, uSbu. Mhlawumbe uma ngabe isikhathi sivuma singaphinde sithinte nomunye umlingiswa. Lapha sisaqhubeka nomzimba wale essay noma walesi sitatimende. UNtobeko wathatha isinqumo sokuthandana noNkululeko kanti imizwa, ingqondo nenhliziyo yakhe isabambelele kuMhlengi. Uphoqa uNkululeko ukuba afunge agomele ukuthi akazumlwisa mhlazana yena ehluleka ukuqhubeka nohambo oluthinta uthando lwabo. UNontobeko bakithi, thathiyani isinqumo sokwala uNkululeko ngosuku olwandulela elomshado. Umthelela waleso sinqumo awubanga muhle. Umshado wona wemiswa. Kodwa-ke uNkululeko waseqoma ukuba azilengise ngentambo wafa ujuqu. Lesi sinqumo sokwala uNkululeko sakapakela nasemndenini wakhe, sawuhlukumeza nawo. Ubathe uyazama ukuxolisa umoya kaNkululeko, umndeni utshele uNkululeko ukuthi bayamthanda indoda kayikhali. UNkululeko aphendule ngelithi kani yena uNontobeko nina, kani yena. Isinqumo sikaNontobeko sokuthatha uhambo abhekise amabombo eGcilima asibanga nomthelela omuhle. Saletha ithemba kuNgidi kanti lelo themba liyize leze. UNgidi ebona uphuma langasikothe wentombazane wacabanga ukuthi mhlawumbe indodana yakhe ayiqhubekanga nalowa msangano eyayikhuluma ngawo. Yingakho nje esebona ukuthi mabathathe uhambo balibangise eThekwini beyofuna uMhlenge phansi phezulu. Akukuhle ukuthi uMngedi ubambelele entweni engekho. Uzichithela isikhathi nemali yakhe. Uchitha isikhathi sakhe ngoba useyahamba manje uyothungatha uMhlengi. Kanti ngabe uziqhubekela nothando lwakhe kanye noNomalanga Ndlovu. Kuyabaxabanisa lokhu benoNomalanga. Kwesibili, ukhipha imoto yakhe kushiywa ekaNontobeko ngemuva, yimali leyo. Kulalwa emahhotela khona le eThekwini phambili, ihhotela elibizwa ngokuthiwa yi-Blue Waters. Okwesithathu, kuqhashwa uDlaba, uShezi, okunguyena ozonikezwa manje izintambo zokuba athungathe uMhlengi aze amthole. Sekuchithwe imali engaka namathemba aphezulu atholakale uMhlengi usenguMahlengi. Kwayena uMahlengi uyaphazamiseka yingakho nje sequleka. Xolani uphuma nyovane ngoba ebona ukuthi kanti izingane zakhe zifa nje. Lo muntu amthandayo umuntu wesilisa. Balingani bami nani bafundi noma umbhali engabhalanga engashongo lokhu engizokusho manje kodwa ngingakufaka ngoba kuwumcabango wami. Ngizobeka ngalolu hlobo, ngokucabanga kwami noNontobeko walibona iphutha lakhe lokuthi usefelwe umuntu obekade emthanda ngenhliziyo yakhe yonke kanti ubambelele entweni engekho. Balingani bami nani bafundi, akekho umuntu ongangazi ukuthi umbuza angiwuqedi ngenzela ukuthi nawe phela uphonse esivivaneni. Usuyobhala-ke ngoSbu kanye noNdumiso. Usale kahle uyathandwa.